20-Minute isiZulu presents. Sawubona bhuti, yindaba? Uphi usisi? Wow, ufuna ukwazi ukuthi usisi ukuphi? Nangiya. Sisi. Ngesingisi sithi where is. Lokhu kusho ukuthi uphi. Manje ake sibone ukuthi ubhuti uyisebenzisa kanjani le mishwana. Iphi inkomo? Ngiyabonga. Kulungile. Ake nime kancane mangichaze. NgesiZulu sisebenzisa izindlela ezahlukene njengokuthi uphi, iphi, njalo njalo. Kodwa ngesingisi sivele sithi where is. Uyabona ukuthi kulula kanjani? Uphi umpo? Ngiyabonga. Iphi inja? Ngiyabonga. Ukuphi ubhuti? Wo, nangiya ubhuti. Usale kahle bhuti. Nihambe kahle zingane. Salani kahle.